ngithola ubhuti la uhlungu siyothenga material manje ngoba sizokola nje izona. So thina into esijayele manje nethi ukuthi namhlanje ibe ithunga iphele. Sunday ekseni siyahamba out. Yeah. Sesikhona la imanage. Shoot it thick material ekhona. Yeah, ifazi ngale. It's waterproof. Zolanda siyofuna iy'nsimbi ezi-structure. Xa ufuna ngivele lokuza amageshi la i-structure. Ya, yizo-ke iy'nsimbi leziselokhuzana structure. Ilanga lide madoda lide ilanga. Imoto ibisitholakele transport yafika. Manje lehlobo le-container bathi lilashwa special nge-rollback. Awuthi kuyalunga ngoba abantu basendleleni indaba ye-transport bese ngibafonela. Sethe wehla kancane-ke manje ngoba ngike ngaba worried indaba ye-transport. Ikhona i-transport kodwa uthi manje abakhona ukuyithatha la njengoba ngishilo ekuqaleni. Uyoshayisa la. Ngizongena yona le nto manje ufuna nansi liyatshela. Uphuma mosithatha. Uzophuma Lapha i-container ke. ya yona izophuma. Mara manje angazi i-container leli ngoba liphumile. So ngithi ama-grinder, agrindwe la uzobuyisola lempahla yonke. Shipele. Angithi bakhona bawuthi bayashipela. Khona la. Yeah, babo. Letha-ke ama-grinder akho la. Dile manje ngathi-ke uMvelinqani nabaphansi bangihamba nathi ngoba phela uqushiwe. I said now I'm proud of being a parent. Isathanda ukubhala manje sengithanda ukubhala iphephe. Sejogeni phansi yesibili. Nginendaba abala indaba. I-rollback truck lokuthi kunensimbi beyivele ngaleceleni i-container manje sibona ngathi izosuke sibangele inkinga lapho lemoto ephambana nazo sesihambe safika sekhaya manje sekhaya manje ukuthi-ke singasho ukuthi first noma kusasenomsebenzi omkhulu ukuthi uqale-ke manje ukuthi kwenza i-container-ke manje ibe lihle i-foldband bayo nangithi kodwa yeah, right. Sizama ukuphuma-ke njengamanje. Kuyabanda kodwa-ke kubuka ngathi kunenkungu so asithembe ukuthi ilanga lizobuya. Ngoba kubuka ngathi ufuna ukuguqubala kodwa manje kubonakala ngathi kunenkungu futhi yabona. Kodwa-ke siyaphuma manje. Base ngibona sengifake usiyasebenza nje usho khona ukuthi-ke manje-ke sesiyobuya-ke. Angithi siyabona. Lapho thizi njani no? Asisho. Kancane-ke i-main order kodwa-ke sizobuyiseleka la thinde nje kancane. Yabona manje kuzomele sekuphuma u-reverse ngoba uzomshaya ukushaya i-10. Baba. Yeah, sawusebenza siyabuya. Yeah.
inconvenient nyana kodwa ke ngawuthi izolunga ngoba uma stand sengikhulumile nabo langa lomholo namhlanje kwakuyilanga lomholo kumele sicele kancane bathi ukushifta kancane sokhuluma i-content ngoba asili kodwa nabanye ukuthi bafuna kuboniswa ngomholo mina ngeke ngishayise hambe la sokuba ngicabanga ukuthi ma ukanjani ukhulumela amanzi mhlawumbe kodwa ngeke ngishayise bona futhi amanzi awenza ukuthi ngoba entrance izoba ngapha yabona izothi mayiza ngo-reverse indlela izoza ngabo-reverse izoba kanjani asulayela abantu abafela no kuyalunga ukuthi phela masingabantu vela ngeke sibone ngembone yodwa kodwa isu ugcine liphuma libe lodwa kanti futhi asikho isidingo phela somsiko abantu bayacelwa kuyaboniswana kuvunyelwana ngiyangithola kuthiwa umuntu akenze ngendlela osuke wena ufuna ngayo ngiyabonisana nje ngabantu so siyawina bajabule nje ukuthi-ke nami ngiyakwazi ukuthi ngihloniphe ngizehlise ngibonisane nabo ngingaveli ngithathe iy'nqumo angithi sekhaya phela la kufuneki manje bese ngiyahlukumeza ekhaya angithi siyabona yasingenza njani ungama la izoma yona frequency angithi bese yakhona ukuyiphisa ngayo into engiyibona imenzi uzathi phansi ukuthi just shift iside eyi-one ishintsha izothi maseyihleli bese plagi lethu ngapho kusiloyithenka iside eyi-one akabona umsebenzi kamuhle kumele ngabe size ekuseni yo indaba yomholo esingayicabanga yabona so angazi nangandastand ngiyakuyifisa ngendlela ezobe ime ngazikazi ngayo izobe siyikwazi ukudonsela ngithi sisibuthi funa unless soyimina ngapha futhi sishe ngalo mbhede ngisho njalo kupho kuzoba lokhu ithi le moto zisuke ngoba lo mama uyalwa naye lapha ubani mama loyo ufuna ukubeka into zakhe la cha izohamba ngokubonisana naye kodwa mamela manayo mangathiwa ngikhuluma nalapha isuke imoto izela itraffic ya makungasuka imoto ngizoma la kanje umphethe mawufesa ngapha wena the only thing ongayisho ukuthi kufuneka uye phambili she space is enough ngakufuna umphethe mawuvula ya yabona sibani sesibonisene nabo abantu manje kusafuneka phela silokhu sibaphumisa yabona Sami ya phambili njengoba ngishilo la kusekhaya njengoba kusekhaya kufuneka ngihlukumeze abantu bala ekhaya angithi
ngoba phela mangifuna ezekhaya kusho ngathatha angisanakhaya ngoba manje abantu basekhaya sebaphatheka abantu kodwa ke sibonisene akubanga nje nomsindo akekho futhi ophakanyelwa umoya ngoba phela mina ngafundiswa nenhlonipho angithi so siyayifaka njengamanje angithi yani-ke sisazosetshenzwa-ke njengamanje ngoba uma seyehlile kufuneka bese kaqala umsebenzi iyalungiswa kuyabonakala kahle yonke into kodwa-ke ngizoyibona yonke into ezoyenza siyabona. Site lapho manje bona siyasebenza yakhona so iministry seyiqedile lesizona izokwazi ukusi-adjustela ngoba kunama-changes amancane kodwa-ke sizokwenza. Right, ngawuthi sesiwinile manje seyisheli phansi icontainer. Sekuzoqala umsebenzi ke manje kodwa ke solinda kuphela umholo ngoba manje sisazobuya la. Safuneka ikhandwe le container ngoba ilimalile kakhulu futhi kanti seyindalo yabona. Kodwa ke manje sekuzoqala umsebenzi ke wokwenza into enhle. Njengoba ubona nje sekunje angithi. Yeah, la ukujela from the shelter manje. Umsebenzi mabudala. Babudala no-opposition sonke lapha eThekwini endaweni ye-Wheatlands. So sifuna ukususa le surface eqinile phezulu ezokhona ukuqhubeka ngamahala.
No, njengamanje sesifakile izinsimbi ze-shelter zifakwe nosimende njengoba nibona-ke, and then-ke senze ukuthi kusasa sokhona ukuthi sibuye sezomile kuzokwazi ukuthi structure sigibele ne-container-ke silehlise kahle-ke noma-ke lenza umzukuzuku angithi, kodwa-ke niyabona-ke siyaqhubeka sisohlangana kusasa. Siyabona. Siyaphuma manje day number 2 namhlanje. Amapala la siwafaka usimende zethu kathomile manje siyofaka inet manje. Siyofaka istructure. Qede istructure bese kufaka inet manje. Ngoba okuncane ozowebhizi welding besidinga mhlawumbe ukontrol afike modify yonke lento. Usendlini usuke khona nje. Yevos. Structure siyahlangana manje ukuthi sesihlangene kahle sifakwa nje ubona sesiphakanyiswa siphakama sesibeki ifakwe nje structure ngifika ikhole samaphola u4 samaphola u2 samaphola u2 structure sikhona isihlanganiso sisesephansi ukuthi sesiphethe umntu siyafaswa ngebhawudi. Thanks God. Yes, yes. My joggies. Right, sesiqedile ukufaka umthunzi manje. Sivela ku department ke manje ke usekhona ngokuncane njengoba ngishilo. Uzoba busy ngewelding and ngiphethe nobhuti lo ngisiza ngokubhala. Ngithi mina ngithi mase sengiphendile bese ngibhala ukuthi ubona ngenzakala. So sesongelo department umthunzi esiqedile manje ngithi bonke ngicela ukuhamba kahle nabantu baba interested kuyabonakala abantu. Manje ushuthi ke si ready for ukusebenza. No, kuba ubuzukuzuku ukuthi icontainer yehle kodwa sigcine siwina. Okushuthi ke sesisale safaka izinsimbi lezi vele zaphansi ze-structure for ukuthi ke zifaka usimende siyithole sezomile ngakusasa. Lucky enough nabo okuncane uyena ozosilekelela ngewelding ngaphakathi interior. Yonke into nje ezobenzeka ngaphakathi usefikile ke naye sesizohlangana kusasa. Danko.